أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ayikho-ke into emnandi njengomuntu oyikholwa othi mangabe umdali eyishintsha impilo yakhe ehlisela izibusiso phezu kwakhe athi alhamdulillahi ala kulli hal. Yonke indawo kwenzeka okubi, alhamdulillahi ala kulli hal. Udumo lonke lumfanele uAllah okuye oletha zonke izimo empilweni yami. Kwenzeka izinto ezinhle, alhamdulillahi ala kulli hal. Udumo lonke lumfanele uAllah okuye oletha zonke izimo empilweni yami. Onina enikholwayo, funani uncedo luka Allah ngokubekezela nangemkhuleko. Inna Allaha ma'as sabirin. Ngempela uAllah uhlale enalabo ababekezelayo ngaso sonke isikhathi. Mntana sekhaya, ngiyaphinda futhi. Mu-Afrika omuhle, dadewethu, mamami, baba wami, gogo wami, mkhulu wami, kungenzeka la ukhona uyahlukumezeka, uhlukumezwa abazukulu. Bazukulu bagcwalisa abantwana la ekhaya, ugogo lokho batshela ukuthi tshelana amasokeni anilobole, balokhu bethi hayi gogo awume kancane wena isiqephe sasingekho ngezikhathi zakho. Balokhu babhizi baletha izingane la ekhaya, nemali yepension ayisakhona ukubondla la ekhaya ngendlela abazukulu sebebaningi ngakhona, bayazala nje bazalela ekhaya, abafuna ukuvala. Uhulumeni wenza into zibelula ukuthi baprevente, bona baprevent, babhizi baletha izingane bayilethela lo gogo lo. Ugogo useze afike ekuthenini manje athi bantabami, abazali benu abasekho emhlabeni, babulawa izifo ezahlukene ngenxa yako ukungalaleli. Manje sekuyini manje ninginikeza izinkinga? Lalelani-ke nginitshele, ngelinye ilanga ngizothatha ubhoko lwami ngingene ekamereni lami bese ngithatha amaphilisi ami enhlungu. Uma ngingasavukanga anongisiza ningivala amehlo. Yabona umuntu omdala-ke uma esekhuluma kanjalo usuke esekhulunyiswa ubuhlungu bokuthi ngempela abazukulu bayamhlukumeza. Uma ngingasavukanga anongisiza ningivala amehlo bantabami. Nawo nje amagama omuntu omdala abashiya ngawo. Uthi njalo imali yepension le nithembele kuyo, uma ngingasavukanga bazoyivala belungu. Angazi ukuthi niyophila ngani. Ngoba kwayona le eyale ingane zenu le enibhalisayo angiyiboni nokuthi yenzani. La ekhaya nje kudliwa imali yami, kudliwa imali yepension. Nibahle emakhanda nje imali yalabantwana labo. Kodwa ingane ayinazi icathule esikolweni. Ingane ayiphelele ngeuniform. Kodwa iyahola le ngane. Uhulumeni uyayibhadala njalo ngenyanga. Nawe uyawuthola u350. Uwenzani lo 350 wakho? Mntana sekhaya, mfowethu, wena owamithisa waphika ingane akukapheli ngawe. Thatha lo 350 ushare uhambise 150 kubo ntombazana. Umntana akhe azokhule kwazi. Angakhula umntana akhe umhambuma engazi ukuthi ikhaya lakhe likuphi. Noma ngaba usebenzi kodwa ungayiphika ingane. Angithi sikhona usuyenzile wayiletha emhlabeni ungayiphika ingane. Kulo 350 thatha u200 usale ngakuwe. Uthatha u150 uhambise kuma wengane. Mawengane mawuqeda uhola imali yomntwana ayenze lokhu uhulumeni ayinikela kona. Ingane ayingasweli ijezi esikoleni uhola u350. Ingane ayingasweli amasokisi esikoleni uhola u350. Ingane ayingasweli isikhaftini esikoleni uhola u350. Mawengane musukuhlukumeza ingane ngenxa kababa wengane. Baba wengane musukuhlukumeza ingane ngenxa kama wengane. Uma ngabe uma wengane wakudamba ngomntwana kulungile ikhulise leyo ngane akusona isono sayo. Musukuyihlukumeza leyo ngane leyo uthi uzusuma wayo ubuhlungu. Mawengane musukuthatha ingane uyikhulisele ukuthi utshela ubaba wengane ukuthi awuphindi uyibone le ngane. Ulimaza lo mntwana kodwa wena uboni uthi wena uzwisa ubaba wengane ubuhlungu. Nawe baba wengane musukutshela umama wengane ukuthi akaphinda ayibone ingane. Ulimaza le ngane ukuthi ikhule ingamazi uma wayo. Namhlanje ezwenikazi lase-Afrika sinabantwana abaningi abayillegitimate abangabaza ukuthi abazali babo wobani, abangakhuliswanga ngaphansi kwabazali ngenxa yabantu abenzani abathi bazwisana ubuhlungu, abathi baphila nama-revenge. Ngizombonisa lo ngizombamba ngomntwana. Yini yonke leyo nto leyo? Wenza i-intention wena
Uyambona umfana akakuthandi ngoba kubo banemali ba-rich, uthi ngiyazi mangingamenzela umntwana ngizombamba ngekaphinda asuke eduze kwami. Uyasihlukumeza wena, uhlukumeza le ngane le ozoyiletha emhlabeni ezoza ngendlela erong emhlabeni. Akukapheli ngawe, buya. Umdali akabafuni abantu abakhanda ingane bengekho emshadweni. Lokho ngizokubeka kucace ingane zakwethu. Umdali akabafuni abantu abenza abantwana bengekho emshadweni. Nina eningekho emshadweni hambela kude nezinto umdali ayivumelile ukuthi zenziwe abantu abasemshadweni. Ngoba kunjenje kuneyinkinga ezingaka nje emhlabeni kungenxa yabo lawo bantu labo abangalaleli abeqa imiyalo kaMdali. Uthi ke umdali usuyeqile leyo miyalo leyo, ungalilahli ithemba. Buya futhi uze kimi. Ngoba ngikubekela umthetho wena waweqa, buya futhi uze kimi. Wena osolilahle ithemba ngokuthi umbulalo ongenanembeza usakhona ukuyeka, umdali uthi buya uze kimi. Sizoyiqoqa le ndaba le. Mina ngixolela zonke izono noma ngabe zibovu ngiyoyishintsha ngiyiphendule zibemhlophe benjengeqhwa. Naye wena osuthakathe kakhulu awusakwazi ukuyeka. Tshela le lwane zakho uthathe le igubhu zakho or amagobongo or amagola whatever it is. Ngendlela leyo oyibiza ngayo uthatha uhambe ukulahla emfuleni. Uthi mdali wami manje ngiyaphuma emakhambendeleni kaSathane, sengifuna ukubhekisa kuwe manje. Sengiphetha. Ukubonisa ukuthi ngempela umdali akamlahlo wakhe. Ongumxoshwa kubantu akabi umxoshwa kuye. Ongumxoshwa kubantu akabi umxoshwa kuye. Ngizokutshela nje isitori sokugcina sengivala. Ngezikhathi zokuphila kukaMprofeti uMosi, kunomuntu owayesehluphe endaweni esehlule. Kangangokuthi umphakathi waze wathatha isinqumo sokuthi lo muntu lo noma engavelelwa yini asam-athendi noma ngafa ngeke size simncwabe. Akaselona ilunga lalomphakathi. Usengaphila nje nathi, kodwa akaselelonga ilunga lalomphakathi. Uyilunga ngoba ukhona nathi la emphakathini. Uma ngithi useboycothe umphakathi ngisho ukuthi ayisekho inhlobo yesono umphakathi osihlukumezile angasenzanga. Ungabala wena kubulala, ungabala wena kudlwengula, ungabala wena kugqekezwa, zonke uyibala uyiqede. Izono ongayicabanga ezingahlukumeza umphakathi ukuthi ungaze uthathe leso sinqumo leso sokuthi lo muntu lo noma ngafa uyobolela lapha esigangeni thina ngeke simncwabe. Basithatha isigqibo noma isinqubo sabo, isiphetho baqeda umphakathi. Safika isikhathi wadlula lo muntu emhlabeni. Sakhumbula ukuthi umprofeti uMosi wayenayo inhlanhla yokuthi umdali akhulume naye. Njengoba siyazi ukuthi wakhuluma naye esihlahleni esazivutha umlilo. So wayena leyo nhlanhla ke uMoses ukuthula kube naye ayephiwe umdali wakhe ukuthi akwazi ukukhuluma naye. Umdali wathumela ingilosi yaya kuMosi ukuthi Moses hamba uye edolobheni elithize, elokishini elithize uyongcwabela umngani wami. Allahu akbar. U-Allah mkhulu, u-Allah unothando, Allah unomusa, Allah unesihawu. Nemusa Allah uthini ngalo muntu? Uthi hamba uyongcwabela isithandwa sami. Uyongcwabela othandiweyo wami. Uyongcwabela umngani wami. Uyahamba uMoses uhamba nabafundi bakhe bayahamba baya kuleyo ndawo leyo. Abefika kuleyo ndawo leyo bathi sithunywe umveli nqangi, umdala weinsuku, umenzi wezinto zonke. Uthi la kule ndawo le kushone umngani wakhe. Manje size emncwabeni waleyo mngani wakhe. Bathi hayi baba mhlawumbe udukile. Abazi ukuthi umprofeti. Bayazwela ngaye kodwa abazi ukuthi umprofeti. Bayakholelwa kuye bengamazi. Njengoba nathi sikholelwa kuProfeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam singamazi. No Moses babekholelwa kuye yena ke ephila ekhona kodwa bengamazi, bezwela ngaye ukuthi ukhona umprofeti ogama lakhe uMoses, bengakaze kodwa bambona. Bathi hayi ayikho lento oyikhulumayo. Thina umuntu esimaziyo la kule ndawo oshonile ulapha endlini uyanuka kumanje. Saba ngisho ukuthitha isidumbu sakhe ngoba sathatha isinqumo sokuthi yena angeke
azangcwatshwe yithi ngendlela ehlukumeze ngakhona la emphakathini. Akekho komunye esimaziyo ke. Yiko ngithi sithi udukile usendaweni errong. uMoses aphenduke akhulume nomdala wakhe. Nkosi yamakhosi, mdali wento zonke, ngikuyo le ndawo le ongithumele kuyo. Bathi abantu bale ndawo abamazi lowo muntu loyo. Uyedwa umuntu odlulile emhlabeni kule ndawo. Umbulalo ongenanembeza, umdlwengulo ongenanembeza, umgqekezi ongenanembeza. I-country yonke noma isizwe sonke noma idolobha lonke lale ndawo lamboycott ukuthi ngeke lize limncwabe. Kumanje umzimba wakhe usuyaqala uyabhucuka lapha endlini yakhe la afele khona. Sekubonakala ngeimpukane nangoku umuntu oshonile kule ndawo. Uthi umdali uyena kanye loyo. Aphenduka uMoses atshela abantu athi uthi umdali uye lo muntu lo esizomncwaba. Bathi ayikhona. Ayikho ke leyo. Ungakwenza nje kodwa thina ngeke kuze usibone lapho. Uyaphenduka uMoses utshela umdala wakhe uthi inkosi uyazwela ukuthi labantu laba bathini. Uthi umdali lalela ke Moses tshela lawo bantu labo ukuthi yebo yonke lento le abayikhulumayo iyiqiniso. Yonke lento abayikhulumayo iyiqiniso. Lalela ke Moses batshela ukuthi lo muntu loyo umphefumulo wakhe before uphuma mina ngizwile amazwi akhe ogcina bona bawezwanga. Yingakho bemahlulela lo muntu loyo. Lalela ke batshela ukuthi utheni. Lo muntu lo uthe kimi mina mmenzi wakhe mina mdali wakhe before umphefumulo uphuma. Mdali wami, menzi wami, ububi bami nobuhle bami baziwa uwe. Ukube bengazi ukuthi ukwenza kahle kwami kuzongezezela anything noma yini ebukhulwini bakho, ikhona into obuzoyi-eda obuzoyengeza ebukhulwini bakho. Ngabe ngenze yonke into enhle emhlabeni ukube bengazi ukuthi kuzoba njalo. Ukube bengazi ukuthi yonke into le embi engiyenzile izokwehlisa something ebukhosini bakho noma ebukhulwini bakho noma ekubeni umengameli kwakho. Ukube bengazi ukuthi njengoba ngenzile yonke lento embi abantu abangigxeka ngayo namhlanje vele ngiyenzile. Kube bengazi ukuthi ukuyenza kwami kuzokuhlukumeza ngalendlela ukuthi kuyoze kwehlise something emandleni akho, bengizoqhubeka ngikwenze lokho. Bengizoqhubeka ngikwenze lokho. Kodwa ngoba ngiyazi ukuthi ubuhle bami nobubi bami abehlisi lutho emcebeni wakho noma ebukhulwini bakho noma ebukhosini bakho noma emandleni akho amakhulu, nokwenza kwami okuhle akukhuphuli lutho. Yingakho manje ngimile phambi kwakho ngizehlisa ngithi ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami. Ngicela uthethelele izono zonke zami enginazo, ngiyazinikela kuwe. Akekho omunye ongangithethelela ngaphandle kwakho. Abantu sebengijajile bagcina la bathanda khona baze bangiboycotha bakhipha namagama ukuthi ngeke bangcwabe. Kodwa ngiyazi ukuthi wena awumlahli umuntu wakho. Ngakho ke ngiyazinikela kuwe. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakho. Bona ukuthi wenzani ngempilo yami. Engikucelayo ngicela ungemukele ngiyisoni nginje. Ngase ngiyayemukela intethelelo yakhe. Lo muntu loyo umphefumulo wakhe uphuma nje, ingilosi ishaya amaphike ezulwini zijabulile ngokulanda lo mphefumulo loyo. Uhamba nje emhlabeni akasenaso ngisho esodwa isono, usefana nengane efikayo emhlabeni. Ngale story mfowethu dadewethu ngithi konke osukwenzile konke osubhekene nako ungalilahli ithemba. Buye uze kumdali wakho uzinikele uzehlise ngakho konke. Umdali wakho uthi ngixolela zonke izono. Mina ngingumthetheleli, mina nginomusa, mina nginesihawu. Ngalamazwi mAfrika ofuna ukungithinta nazi inamba zami 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537.
Allahumma laka alhamdu wa laka ashukran. Allahumma laka alhamdu wa laka ashukran. O Allah, udumo lonke lufanele wena, wena wedwa, wena ongenamlingani, wena ongenabancedisi, wena ongenazifaniso, wena ongazali, wena ongazalwanga, wena endalweni yakho ayikho into efana nawe. Ngiyabonga ngakho konke ongenzele kona, mina nabo bonke nomndeni wami nabantu bami, nabo bonke abathandiweyo bami, nomakhelwane wami ukuphilisana kahle, nomakhelwane nabangani bami nezihlobo zami, nabo bonke abantu engibathandayo nengibafisela okuhle nengibanakekelayo. Ngicela ukuthi mdali wami ngalama video la engiwenzayo uvule ingqondo zabantu, uvule inhliziyo zabantu, ulethe ukukhanya empilweni zabo. Lawo bantu labo abaneyinkinga ususe inkinga zabo, lawo bantu labo abaphethwe yinkinga ezahlukene ubaphe amandla ukuthi babhekane nalezo inkinga nalezo ingcinamba lezo. Abasemajele, abaseyibhedlela, abagulayo ubelaphe, abasemajele, ababoshelwe into abangayenzanga, nababoshelwe into abayenzile, kodwa wena bese uletha umusa wakho empilweni zabo, bashintshe baphenduke babone ubuhle bakho nothando lwakho nomusa wakho. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inkulumo yami yokugcina engimema ngayo abantu ngithi yazini, dumisani umdali wenu nithi udumo lonke lumfanele uAllah, umondli wemihlaba yonke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke, nomusa ka Allah nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu.